Wemsisi uJobe phela. uJobe phela-ke uyangifonela-ke uJobe-ke. uJobe uthi yena nge-15 ngomshado kaMpungose ngizohamba nini mina? Ngithi unaye, ngizohamba ngalilanga lomshado. Hhayi mina manje ngicabanga ukuthi ngihambe nge-13. uJobe yini sebeyinyewa kangaka sihambele ngaphambili? uJobe uyabi lapha nge-13, uyokwenzani uJobe nge-13? ngoba nekhize courtroom zobe yiphethwe yini into aseyoyenza uJobe laphana? unomsebenzi munje uJobe ongathi uyowenza lapha nge-13, uyobe eshiyene bani iphepha zobe yibhalwe ubani indaba? Hhayi uJobe uyabheda kodwa uzenza nje ikhatholika nje incelebane asewumngane oseqavile seyange-13 yoboleka abantu iy'ndleko. Hawu kuvikwa iy'hlobo kuvikwa yena. Uyaphi uJobe lapha nge-13? Kanti unjani uJobe wemsisi? Sengafisa nje ukuthi emzini yomuntu ngeyi-13 iy'nsuku ey'ngaka ehlezi laphana sekunakwa yena manje uzodlani? Hhayi uJobe nje futhi nje usihambela ngaphambili lento ayenzakho. Kufanele sifike isikanye laphana. Angazenzi umuntu ongathi useqavile sesekhekheni yena sehamba phambili seyohlala laphana. Kanjani kushiwa mina ngisala ngemuva uJobe segijimise kaMpungose? Hhayi msiza omkhuze uJobe. Incele ibali lesifuna uzenza muhle kaMpungose. Hhayi mkhuze wena lona singahambi sishiyana. Hawu kodwa uJobe unjani ngampela? Sefuna ukuba muhle kaMpungose sesihamba ngomhla ka-13. Bayaphi laphana? Futhi kuyisipani noma umcina sekushona ngomhla ka-13 khona le. Bayokwenzani? Hhayi laba baganga laba uJobe bangayeki ukuphapha. Ahlale ekhaya kubo nje uJobe. Khanjwe ngelanga lodwa wonke umuntu. Sebefuna kuyonconywa kuthiwa bahle futhi thina siyabheda. Mkhuze msisi lo. Yini nje into engathi uyisiza uJobe wemsisi ngoba ngathi uyancathuza ngisho ehamba nje. Engabe uJobe wathatha isikhathi esingakanani ukuthi ehambe mhla ewuswane? Jobe yonke into yakhe isilow nje. Hawu lo muntu ongazi ngisho ukugoza ngisho inkomo ngathi usiza ngani uJobe? Ngoba uJobe nje indaba nje ubehogela laphana forward shooter forward. Hayi ukuthi uyobe yosiza. Hawu umkhuzi hlale phansi lo. Akaboni nje lo muntu ngisho ecikeke efike ekhaya kupho. Ngoba nje uJobe akakho umsebenzi ngathi uyowenza lapha. Akazi lutho uJobe uthambile. Nokuthi inkomo ikwazi ibhekiswe ngaphi. Into ongazi ngisho unquma ngisho inkukhu. Hlanga nquma inkomo. Hhayi akakahle uJobe bakithi. Sihambela ngaphambili. Wena ngathi ikhuza uJobe walebola ubhontshisi. Yabona nokuthi uJobe uyiphikelele le ndaba kuyale. Angingathi nje mina umkhuzi athi unawenza njani? Yabona ukuthi songena ehlazweni mangalo muntu engange-13 laphana. Futhi phela uzoba umngane oqavile uJobe. Hayi awuzame emsiza ukuthi simvimba kanjani lo muntu. Kumele uJobe yilaphana. Akumele sizokhaxela sonke ngoba uyamazi vele uyabonda. Uyobonda thina nje ayikuthini. Cabanga ukuhamba nge-13 emshadweni lapha kaMpungose 13 njengoba kushada nge-15 sheshe ngifike.